Hawu baba Macingwane. Yebo Nxumalo. Sengikufisela inhlanhla njengoba uya enkantolo. Yebo. Uphume phambili. Yebo. Ngoba likho icala. Awukunjalo. Hayi kunjalo, phuma impela nje. Yebo. Uhambe nabadala. Awu ngiyabonga Nxumalo. Bakini oMacingwane, oyenda emkhonto. Yebo. Uhambe ngisho nabo bonke Yebo. Basendlunkulu. Awuthokoza mina. Hawu kuhle baba, siyabonga. Siyathokoza kakhulu Nxamalala, ngoba mina kaze ngisho lutho nje, ngathi mina ayikhali ingane kaZuma, ubaba ubushilo. Yebo. Akukho okunye. Akukho okunye. Akukho okunye. Akuzakala. Manje angikwazi kuzoboshela unsizwa kwaSulu. Hawu awukwazi. Hawu cha kunjalo. Hawu Yebo siyabonga. cha, umhla ka-12, umhla ka-13 nomhla ka-14. Bathe kungaze kuyenzeka kube umhla ka-14 ngenxa ye-load shedding. Ngoba sinenkinga kagesi nje Nxamalala. E-South Africa, so manje ke inkantolo kanjalo ke kuzobe sise eRandburg eMagistrates Court. Oh, hayi ngiyayibona. Ngiyayibona. Bona bayimisela impela labo bhemu, bayimisela ukunginatela, kodwa into emnandi ngumthetho ke awusebenzi ngefiso zomuntu. Ngefiso zomuntu kunjalo. Yeah. Kunjalo. Hayi. Hawu thokoza kakhulu Siyabonga. Nxamalala, siyathokoza. Uhambo lube luhle. Yeah.